Hhayi ke sahlangana impela saxhumana kwangena nako WhatsApp kwazi kwasho ukuthi siyahlangana. Siyabonana yebo. Okay. Sabe sesihamba-ke sishona khona-ke le eMount Elifu la ngakhe khona indlu yami kuyiyona bengifuna ukufaka ama-tiles. Oh, okay. Mase sifika laphana abafana bafike bakhombisa ukuthi hhayi bazowenza kahle umsebenzi ngoba phela babenza ama-measurements benza bese besebenza kahle. Hhayi abafana-ke babese besho imali yabo-ke yama-tiles. Okay. Hhayi-ke bafuna imali engango-15,000. Okay, eyama-tiles noma yama-tiles. Oh, yama-tiles mala imali yama-tiles shuthi ezokwenza umuzi wonke. Yebo. Oh, okay, ngiyakuzwa. Hhayi-ke abafana ngibe sihlanganile-ke sanikezana ama-bank details-ke sanikezana-ke zonke izinto-ke. Kwaba right-ke safakelana-ke imali. Bra, uhamba kanjani? Sure. No, bafo. Ubafo lo kade ukhuluma naye emini lo uthe udrive ama-truck uhleze ngekho mfowethu. Ngikhona la ngakwesakho mfowethu ngoba ngiyilana i-truck ngizodeliver nje. Sengithi ngeke mfowethu ngoba umsebenzi wakho muhle. Ngiyacela mfowethu ungiphi location ngivele ngifike lapho ngikunike le mali le cash. No mfowethu lo usebenza naye. No mfowethu ngenxa ukuthi ya sengisho ukuthi ngoba kusasa ngiyaphuma ne-truck so ngicela nisondele bafowethu nami ngithathe imoto yomlungu la. Bafowethu uhamba kahle. Ngicabanga ukuthi i-location isibeka kulomuzi lona mfowethu. Angazi noma mhlawumbe sesudlulile. Ya le Sham Hazards bafo. Sure. Okay. Abantu babeqhamuka ungazi abaqhamuka ngakhona. Ngenza lapha. Kade. Hey bafowethu nina. Hayi mina nginifonela bafowethu. Mfuthuye ubafo lo wamatha phela ngihamba ngamathi. Hawu ibona lapha. Ibona imali yami. Ibona lapha. Mana ke bafo mani. Ibona lapha. Mani ninjani niyaphila kanza kwethu? Manini. Mana. Ngicela lentozi ngicela sikhulumeni bafethu ni right usisi niyamazi sisondela. Okay lalelani weinsizwa zami ke lalelani nisebancane kakhulu ne ngifuna nikwazi ke ngifuna nazi ukuthi njoba ngila angizeli kuzodlala njoba ngifike nomama nje nginibambe kahle yimi ke lo benifonele nje yimina ke benginifonela ngizongilalela phela weinsizwa yakithi uzongilalela mama ngicela ubatshela ukuthi bafika bezokwenza insizwa webafu ungakwenzi lokho ungakwenzi lokho ocabanga ukwenza imali la ithi kunalento ekuthiwa yini i-west nobafana nizophupha buka ngifuna ukunitshela ukuthi nizophupha induku lalela sisi wami yizo lezi insizwa ngithi yizona impela zonke ngicela ke uyitshela ukuthi zenzani kwakho ngoba isikhathi asikho anginasikhathi sokudlala izingane mina nenza ama-measurement ngangikhona mina la nganginibukile and nemsebenzi wena ongathi measurement nafike laphana nenza ama-measurement nabuye nithi ngicela ugadela yafanisa ngizosiza nina njoba ngilana ngizosiza nina ngicela ngaphakamisela umoya nabantu manje abantu babhizi ngisolanda imali kasisi imali yana savu manje nina nahamba nolento uzinda imali kasisi sebenza amathanzi ngoba le mali uzokhokha wena no basenzele imali lalani ke bafana bami njengamanje bafana bami ngiyayifuna le mali kamama ngoba nilokho nidlalisa ugenqa ugoqo njengamanje ngiyayifuna le mali kaSusi njengamanje ngisadlala nisakwazi Eastern Cape nihambile noma Eastern Cape bese ikhona le mali le kade sishaya usungenza inyoni Eastern Cape usumkhanda inyoni Eastern Cape yabona ayangiyazi uzofika isikhathi la ngizocela ungithathele le ndoda Cape
Ngiyokwenzani Eastern Cape? Angithi nina nifaka Kaze amathanzi. ngiye ngisho naseGoli. Nangu lo sikhuluma iqiniso. Alukho usuku engilithanda njengolesihlanu ka-EasyBet ngoba bakunikeza up to 150% kwi-first deposit match yakho. Lalela-ke ayikho into elula njengokuba ingxenye ka-EasyBet njengokuthi nje ujoyine khona ngoba usebenzisa nje i-link elapha kwi-description futhi mase uhlangana neform ugcwalisa iform kalula nje kanjalo. Emva kwalokho akuna-deposit efunakalayo and usebenzisa nje our promo code akungumzansi 50 wenze sure ukuthi ufaka in capital letters. Mawudliwe u-EasyBet ukubuyisela 15% emalini okade ubheje ngayo. Okubaluleke nakho konke ilokho okufanele ukubambe. EasyBet awujoyinwa futhi awudlalwa abantu abaneminyaka engaphansi kuka-18. Make sure ukuthi iminyaka yakho qala 18 yaphezulu.